owasivumela futhi namhlanje ukuba sizohlanganyela kule ndawo. Amen. uNkulunkulu uthembekile bazalwane. Haleluya. uNkulunkulu unomusa. Haleluya. uNkulunkulu futhi unothando. Haleluya. Uthi omunye umhlabeleli, uthi omunye umhlabeleli uthando lukababa lukhulu. Banzi. Ujulile. Ujulile bathandekayo. Uthando lwakhe. Haleluya. Uthi uNkulunkulu uyalalela. And uyaphendula. Ngenxa yalothando banalo. Walithanda izwe kangaka. Waze wanikela ngendodana yakhe. Izele yodwa. Ujesu omunye nje kuphela kubo. Haleluya. Azangabe khona omunye. Azangabe khona omunye. Kodwa uNkulunkulu ebuhle, uNkulunkulu esithanda. Amen. uNkulunkulu wanikela ngayo uJesu. Uma ukhulumile la ekuseni ukhuluma ngomnikelo. Haleluya. Kodwa uNkulunkulu wasinikelela nje ngendodana yakhe. Ngenxa yothando. Haleluya. Cela ukubingelela bathandeka. Omilana ugogo. Ugogo kaMpendulo. Haleluya. Uanti kaLindo. Haleluya. Haleluya. Amen. Ugogo Zwane ohlala eGreen Village. Amen. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Eh, lithi izwi lenkosi ngelinye ilanga uthi uNkulunkulu mayebhekisa ubuso bakhe kithina. Haleluya. Uma esibuka ngobuso bakhe kube sekuyakhanya kithina. Haleluya. Bese kuyakhanya. Manje kuwumkhuleko wami ngezikhathi zonke ukuthi lokhu kukhanya makuhlale kukhona kimi njalo ngikuleya indawo. Haleluya. Nami ngibe isibani sakuleya indawo. Haleluya. Kungabi mnyama ngikhona kanti mina ngikhanyiselwe. Haleluya. Mina kweyami indawo engikuyo kuyakhanya. Ngoba inkosi enginayo iyakhanya and ingikhanyisile. Haleluya. Haleluya. Hey siyabonga bathandekayo, siyabonga singomama. Khulumekile kule ndawo ukuthi uNkulunkulu uyabathanda kakhulu omama. Hayi ukuthi abobaba kabathandi. Amen. Uyabathanda nabo. Halala bomama, halala. Hayi ake ngibone izandla. Halala bomama. Halala bomama. Haleluya. Hayi uma umama ngeke asenze isandla sakhe kanje. Kodwa umama, halala mama, halala. Haleluya. Siyabonga. Siyabonga bathandekayo. Ngokushesha nje okumangalisayo isikhathi sesingasekho bathandekayo sibonga ukumiswa sibe omama. Amen. Sibonga ukuthandwa futhi uNkulunkulu. Haleluya. Bekukuningi mhlambe besingaxoxa sindawonye la kulelanga lanamhlanje. Amen. Kepha ngenxa yesikhathi bathandekayo noma ke engashongo kimi kanjalo u-MC. Amen. Kodwa nje ngiyabona nami ukuthi no, yeah, manje kulungile. Asale sesiqedelela nje. Amen. Haleluya. Siqedelela ngokwazi ukuthi uNkulunkulu uyamthanda umuntu owumama. And uNkulunkulu uyamthanda umuntu wesifazane and uNkulunkulu umthembile. Nali igama engilithanda kakhulu. Ya ngiyakubona okokuthanda. Ungamthanda umuntu kodwa ungamthembi. Amen. Amen. Ungamthanda. Kodwa mina kufanele ngimthembe. Kodwa uNkulunkulu wasithemba. uNkulunkulu wasithemba. Ingawo uNkulunkulu wamisa owesifazane ngelinye ilanga wathuma ingelosi wathi ayihambe iyosho kuye lo owesifazane ukuthi hey ubusisiwe esifazaneni. Haleluya. Usho njalo uNkulunkulu namhlanje kuwe mama kule ndawo. Haleluya. Uthi mama ubusisiwe esifazaneni. Haleluya. Haleluya. Ngiyocela sifunde ke bathandekayo ngokushesha lapha evesini encwadini yomvangeli uMateyu, uMateyu chapter 1 evesini lika 19. Amen. Khona sifundelayo. Evangelini likaMatewu uchapter 1 evesini lika 14. Evesini lika from 18 verse 18. Akekho ofundayo. Akekho ufumene nje kunjani. Haleluya. Sizazama siyakhona anti. Isihloko sithi ukuzalwa kukaJesu. Oh yes. Ukuzalwa kukaJesu Kristu kwaba nje. Unina uMaria esemiselwe uJosefa bengakahlangani wafunyanwa ekhulelwe ngomoya ongcwele. Kepha uJosefa indoda yakhe engumuntu olungileyo engathandi ukumthela ihlazo wayefuna ukumlahla ngasese. Esazindla ngalokho, bheka, ingelosi yeNkosi yabonakala kuye ngephupho ithi, Josefa, ndodana kaDavide, ungesabi ukumthatha uMariya umkakho, ngokuba lokho akukhulelweyo kungomoya ongcwele. Uzakuzala indodana, uyiqambe igama lokuthi uJesu, ngokuba nguye oyakusindisa abantu bakhe ezonweni zabo. Lokhu konke kwenzeka ukuba kugcwaliseke okwakhulunywa yiNkosi umprofethi ukuthi, Bheka, intombi iyakukhulelwa izale indodana, bayakuyiqamba igama lokuthi u-Imanuweli, okungukuthi ngokuhunyushwa uNkulunkulu nathi. Amen. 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 Hallelujah. Siyabonga uNkulunkulu ke bathandekayo. La indaba ikhuluma ngumuntu wesifazane. Amen. Hallelujah. Uma ichaza le ndaba ngalomuntu wesifazane kwakuseseyintombi nje eyayisayihlalela ekhaya inganakile. Amen. Hallelujah. Kodwa lithi izwi lenkosi uNkulunkulu ebonile ngoba kwasuke kwehla ukukhanya kwabheka kuyo le ntombazana. Hallelujah. uNkulunkulu abona ukuthi uyazi ukuthi isizwe sami engisithandayo singazuza ukuphila ngale ntombazana. Haleluya. Ngokunikeza umsebenzi kule ntombazana ukuthi makathwale esisini sakhe athwale inkosi uJesu. Amen. UJesu ozoba umsindisi. Haleluya. Haleluya. Ngokufishane nje ngifuna ukusho kumama ukuthi kunendawo okuyona, kulendawo okuyo njengamanje, nakule khaya okulona. uNkulunkulu uyakuthanda. Amen. And uNkulunkulu ukuthembile. Haleluya. Kungenzeka ube umama wekhaya. Haleluya. Kungenzeka ube intombazana yasekhaya. Haleluya. Kodwa uNkulunkulu uyakuthanda. Haleluya. And uNkulunkulu ukuthembile. Haleluya. Ukuba uNkulunkulu wayengamthembanga umuntu wesifazane, ngabazange aze akhulelwe uMaria, akhuleliswe umoya ongcwele. Amen. Engikuthanda futhi kakhulu tholakala ukuthi uJosepha lithi iBhayibheli kwakuwumuntu olungile. Amen. Hayi, ngiyafakaza vele nami baba kwakuJosepha. Amen. Wayelunge ngendlela emangalisayo bathandekayo. Amen. Ethandwa isizwe sonke. Amen. Haleluya. Lithi iBhayibheli esekufikile lokhu kuJosepha kwafika kwangathi kungaba khona ukuhlukana phakathi kwakhe noMaria ngoba wayesezimisele ukumthatha vele uMaria. Manje kwenzeka into emangalisayo. Haleluya. Kwenzeka isimanga sendaba ngoba uNkulunkulu unguNkulunkulu wezimanga. Hey, haleluya. uNkulunkulu wethu unguNkulunkulu wezimangaliso. Okubheka ufika abantu bethandana, abantu sekufanele bazoshada, abakangena enkonzweni yomshado. uNkulunkulu wenza izimangaliso zakhe. Haleluya. Ngenxa yokuthanda owesifazane and ngenxa yokumthemba futhi owesifazane. Siyabona ukuthi uNkulunkulu ngempela uyamthanda owesifazane and uyamthemba owesifazane. Siyambona uEva lapha. Haleluya. Beno Adam, uNkulunkulu esemdalile uAdam waqeda ngaye. Eseqedile uyichazile umama indaba ekuseni. Amen. Ukuthi uthe eseqedile uAdam embuka ehleli laphayana, kodwa wabona uJehova ukuthi hayi ma, khona into eshodayo. Haleluya. Ngoba kuyashoda mama mawungekho. Kuyashoda mama mawungekho. Noma yizwi nje lilodwa ongahle ulikhiphe. Haleluya. Kukhona okungavuka, kukhona okungamiswa. Haleluya. Ngezwi lakho nje. Haleluya. Ngoba ukhona bakho kule nkonzo. Haleluya. Ngoba ukhona bakho kule khaya okulo. umama othandekayo, ube umama ohloniphekayo, ube umama othenjwayo, ube umama othandwayo. Haleluya, haleluya. Aye bathi bathi bayangithanda lapha kulela khaya, kodwa ngi-strict. Strict kanjani? Hamba wena, uklina lize liyoshona ilanga. Awuphumuli. Ngithi eh uma umama akaphumuli bazalwane. uNkulunkulu akasidalela ukuphumula. Haleluya. Amen. Singabomama. Ore bomama bayaphumula, niyaphumula umqaleni. Naso isikhathi sokuphumula. Memfusi unaso? Hayi mhlawumbe mhlawumbe umama unaso. Mamlinda unaso yini isikhathi sokuphumula? Umama akanaso isikhathi sokuphumula. Amen. Ngoba iso likamama libukhali. Iso likamama libuka yonke indawo. Haleluya. Uyabona nje njengale fastera naleliya. Ngumama ngabe sengenze something umama wala. Haleluya. Manje angithi uzothi uzolikhanda ifastera lesikole. Bathi ubani wena? Ucela ubani? Kunemithetho yakhona. Amen. Amen. Haleluya. Kodwa mawumama ukhona phakathi kwendawo, uNkulunkulu uyazi ukuthi ukhona njengomama ukubekile. Asiyibambeni siziqine bathandekayo. Asiyibambeni singomama. Sizethembe. Haleluya. Ngoba kwesinye isikhathi siyathenjwa kanti thina sizethembi. Haleluya. Siyathenjwa kodwa thina asizethembi. Haleluya. Uzethembe mawumama. Haleluya. Ya, ungazi ukuthi kufanele uzugijime uyofuna izinto ezikude nawe. Ngako lokho nako nje eduzane. Haleluya. Uyaligeza nje lebhodlela lakho kahle ngentwana emanzi. Uligeze, uligeze, uligeze. Uthi soligeze ulithathe lomile. Ulishishe, ulishishe. Uzobona nongenayo uzobuza ukuthi lekho ulithenge phi lebhodlela leli. Ujwayele kodwa ukulibona. Haleluya. Njengomama. Haleluya. Aze athi ize ithi indaba ngelinye ilanga ngisho yena uqobo lwakhe uSara ngelinye ilanga waze wakhuluma ukuthi ukuthi uNkulunkulu wethu unguNkulunkulu ongahluleki. Haleluya. Ngoba ebonile uNkulunkulu ukuthi akhona amandla phezu kwempilo kaSara. Ikhona into angayenza entsha. Haleluya. Endaweni yakuyona. Haleluya. Ngisho empilweni kamama uHagayi. Haleluya. Empilweni yakhe waze washo nokusho ukuthi uNkulunkulu uyabona. Amen. Haleluya. Umama obonayo naye uqobo lwakhe nomama othanda uNkulunkulu. Haleluya. Ngoba uma ungumama othanda uNkulunkulu fanele kubonakala iqhamo. Amen. Uma uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu yena usithanda kuqala ngithi. Yes, uNkulunkulu uyena owasithanda kuqala egameni likaJesu. Egameni elihle. Bathandeka indaba yami ihleli kakhulu laphaya kumama uMaria owasizalela inkosi yokuthula. Amen. Owavuma ngoba lithi iBhayibheli noma seyifika ingilosi izokhuluma nayo azange yena aze alwe nayo noma ijikise or athi ungazongitshela into engingayazi mina jika hamba ngiyazi lento oyikhulumayo kodwa wathi mangabe uthanda yena uNkulunkulu makube njalo. Haleluya! Singomama kufanele basho njalo ezimweni ezinzima. Haleluya! Uthi Nkosi mangabe kuthanda wena makube njalo. Haleluya! Sinzima isimo. Haleluya! Ubone ukuthi ayikho into engahle ilungela kodwa uma kuwumama enethemba. Haleluya! Emthanda futhi uNkulunkulu enekholwa egameni likaNkulunkulu. Ngizoniqinisa ke kumama ukuthi kule nyanga le esingena kuyona inyanga esikhumbuza ezosikhumbuza thina njengabomama haleluya ukuthi singomama sinikiwe amandla haleluya sinawo amandla okugijima bathandekayo sinawo le nklasi singalwisa phansi singomama sisodwa ngoba sinikiwe lawo mandla singaphinde silwise futhi haleluya hayi singalwisa Haleluya. Sinikiwe lawo mandla bazalwane. Singazenyezi. Amen. Ungazithathi kancane. Ungazisoli futhi ukuthi kwenziwa yini ukuthi wena ube umama. Iba ne iba ishaya isifuba ube neqholo lokuthi umama kodwa ube umama ofundekayo. Ngelinye ilanga izwi lenkosi liyasifundisa ngale kuzakha ngithi ukuthi umama umuntu owumama umuntu onjani. Haleluya. Umuntu okufanele ukuthi abe njani. Haleluya. Kodwa namhlanje sikhuluma ngomama uMaria ongazange abe nenkinga yokuthwala inkosi yamakhosi. Haleluya. Lithi iBhayibheli ke uJosefa esekuzwile lokho noma kwathi kufika ukucasuka kuyena kodwa umoya oyingcwele wehlela kuyena. Uyeza ingilosi yafike yakhuluma naye ukuthi cha Joseph ungabe usathukuthela. Lokho okwenzekayo uMaria lithi iBhayibheli ndodana kaDavide, ungesabi ukumthatha uMariya umkakho. Haleluya. Yakuzwa ukuthi utshelwa kahle kanjani, ngoba naye uye wafikelwa ukuthukuthela kodwa zange athathe kabi, uye wafikelwa ukumangala kodwa zange athathe kabi. Mhlawumbe kube kwakuJoseph wanamhlanje, asazi ukuthi ngabe kuye kwenzakala ini. Amen. Kodwa ngoba uJoseph uNkulunkulu ayembekile, amen, uNkulunkulu ayemmisile, uthi ke ndodana, uthi ithi ingilosi, Josefa ndodana kaDavide, ungasabi ukumthanda, ngoba kusho ukuthi uMaria lo akazenzelanga yena into ayithandayo. Amen. Akazenzelanga nento futhi kade ayifisa, futhi akazenzelanga nento kade ayicabanga. Haleluya. Ingakho kugijima ingilosi phambili, zikhuluma ziletha izindaba zokusolungisa lekhaya ukuthi balingabhidliki lekhaya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ingakho bathandekayo uNkulunkulu athumela ingilosi njalo. Lithi ke bese lithi lapha evesini esigcine ngalo, uthi bheka intombi iyokhulelwa, iyakukhulelwa izale indodana, bayakuyiqamba igama lokuthi uImmanuel. Amen, amen, amen. UJesu esimkhonzayo uImmanuel weimpilo zethu. Haleluya. Uyikho konke kithi, usho njalo omunye umhlabelelo, uthi uyikho konke kimi. Haleluya. Uma nginawe nginakho konke kuphelele. Haleluya. Siyambonga uNkulunkulu bathandekayo. Ngizothi kini-ke bomama, hlalani eNkosini, nimthande uNkulunkulu, nimethembe uNkulunkulu. Hlalani eNkosini, nize nizithande, nizithande, nimthande uNkulunkulu, nizithande. Nimthembe uNkulunkulu, nizethembe. Haleluya. Hayi kusuke hayi namhlanje kuphela, or hayi kule nyanga kuphela. Haleluya. Hayi January to January. Haleluya. Uzazi ukuthi umama lapho uhamba khona abantu bafunda incwadi efundekayo. Haleluya. Abantu bakhulume kahle ngawe mama. Haleluya. Noma ngabe bangakuhleba kodwa mawenza kahle abazukwazi ukuthi bakuhleba bathini. Haleluya. Ngoba ikhona into abayifundayo kuwena. Haleluya. Amen. Manje iqiniso futhi liyahlaba. Amen. Angeke baze basho ngeqiniso abalibonayo kuwe, kodwa bazosho ezinye izinto eziseceleni. Amen. Kodwa wena hamba hamba njengomntwana kaNkulunkulu. Haleluya. Hamba njengomntwana kaNkulunkulu othembekile. Haleluya. Hamba njengomntwana kaNkulunkulu onamandla owanikezwe wona, ugijime ngawo lawo mandla. Lisho njalo izwi kwenye indawo, lithi lawo mandla abekiwe kuwe, hamba ngawo. Haleluya. Hamba ngawo lawo mandla. Haleluya. Ngoba ngelinye ilanga ayosuswa lawo mandla. Amen. So manje sesekhona lawo mandla abekiwe phezu kwempilo yakho, hamba ngawo mntakababa. Amen. uNkulunkulu muhle and uNkulunkulu uthembekile. Amen. Siyambonga kuNkulunkulu ukuthi wasizalela umsindisi oyinkosi yethu namhlanje, oyinkosi nomsindisi weyimpilo zethu. Sikule ndawo nje bathandekayo kungenxa yakaJesu. Amen. Futhi ngenxa yokuthi uNkulunkulu wasithanda, ingakho wasilethela uJesu. Wasilethela uJesu, uthe noma sebuyela kuyise esewenzile umsebenzi wakhe emhlabeni, lithi iBhayibheli wathi angizi ukunishiya nodwa, kodwa ngizonishiya noMoya oyiNgcwele. Amen. Kwangathi singabuswa uMoya oyiNgcwele bathandekayo, sisemakhaya, sisezindleleni, sisemisebenzini, uMoya oyiNgcwele kube uwona osihambela phambili kuko konke esikwenzayo. Amen. Kuko konke esikukhulumayo. Haleluya, haleluya. Akuko konke esikwenzayo kube uMoya oyiNgcwele osihambela phambili. Amen. Ngoba kubalulekile bathandekayo ukulalela uMoya oyiNgcwele nokuhamba ngawo. Amen. Ngoba uMoya oyiNgcwele uyena osifundisayo, uyena osikhuzayo, uyena osiyalayo, uyena futhi osibonisayo. Amen, amen. Haleluya. Inkosi yomusa inibusise bathandekayo. uNkulunkulu anenze kahle. Kuseyinyanga yabo mama, sisazoqhubeka ngey'nkonzo njengoba eseshilo umfundisi. Haleluya, haleluya. Ngibonile-ke namhlanje inkonzo ibiphethwe amapolisa. Nalibonile ipolisa?